Umdlali wasesiswini we-Kaizer Chiefs uSibongiseni Mthethwa uthi ubhekene nekusasa elingaqondakali eqenjini ngokomthombo osondelene neqembu. Umthetho ujoyina amakhosi asuka kwi-Stellenbosch FC futhi ubejwayele ukugijima kuleli qembu. Wadlala imidlalo engu-29 kuyo yonke imiqhudelwano ngesizini yakhe yokuqala kuma-Glamour Boys, kodwa manje sekuzwakala ukuthi lo mdlalo wagijima ku-Stellenbosch FC akangena ohlelweni lomqeqeshi omusha uNasruddin Nabi, futhi i-Kaizer Chiefs icabanga ukumbolekisa noma ukumdayisa ngokuphelele. Inkontileka kaMthethwa njengamanje namakhosi iphela ngoJuni 2026. uNabi ubefuna umdlali wasesiswini ozohambisana nesitayela sakhe, kanti manje sebemthole kuNjabulo Blom. NgoLwesibili, iqembu lamakhosi lamemezela ukuthi uBlom usephinde wajoyina iqembu ebolekisiwe isizini yonke esuka eSt. Louis City yase-United States. uNjabulo uhlobo lomdlali umqeqeshi uNabi akade emfuna. Uthe uma eza ukuthi useyatholakala wavele wacela kubaphathi ukuthi bamzame, futhi naye ujabule kakhulu ukuba naye. Mayelana noSibongiseni Mthethwa, angimbone edlala kangako kule sizini. Khumbula ukuthi iKaizer Chiefs isisayinisa u-Anacio Miguel okwaziyo ukudlala njengomdlali wasesiswini. Umthombo uphinde waveza ukuthi AmaZulu azimisele ngokuletha Umthetho eThekwini, futhi asiqaphe ngesolokhozi isimo sakhe kuChiefs. Yebo, ngizwile ukuthi AmaZulu ayamfuna, badinga umdlali wasesiswini ngemuva kokudedela uGeorge Maluleka, kodwa anginaso isiqiniseko sokuthi naye uyafuna yini ukuhamba noma ufuna ukulwela indawo yakhe kuKaizer Chiefs. Kuphethe umthombo.